the name of Jesus. Zokoto Praka Keria Takazon, feast of the way, in the name of Jesus. We pray, Lord God Almighty, that let the word enter us as we are gathered here. So ndizebengqeshile ulezayo inethebo eshilo ngokuzoza amthethwe phansi yazi In the name of Jesus. Ebenezer is when we launched the ministry. Hallelujah. Praise the Lord. It was launched in October, the first weekend in October in 2017. Praise the Lord. We started gathering around May, but then the official launch of the ministry happened in October. Praise the Lord. The first weekend of October. Hallelujah. There was nothing wrong with the sower, there was nothing wrong with the seed. What made the difference was the ground on which the seed fell. Praise the Lord. So izwi alina mistake. And inkinga yakho akusukushuma yini. Praise the Lord. Inkinga yakho inhliziyo yakho. Hallelujah. So if your heart is closed and it's not willing to receive, it doesn't matter who preaches to you, it doesn't matter what they preach to you. If we judge pastors by their members, then we judge Jesus by Judas and say he failed. Judas was next to Jesus, and yet he was still a betrayer, selling Jesus. It's not what we say to you, it's not who we are, it's who you are. Sit back, relax, and be edified as you watch the ministration of the word from Prophet Mashaba. Besengibingelela kuba bonke egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Bingelele osisi nabaphuti nesana school weligama lika Jesu. Hallelujah. Siyabonga sana. Hallelujah. Ngisasindisiwe bazalwane, umntwana uNkulunkulu kusindisiwe. Jesu Inkosi nomsinzo impilo yami. Hallelujah. Angabona umunye ofana naye akasoza abakhona. Hallelujah. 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 Gogula ndela msindisi wenoa titikazi no mamo kebe mutela gomsango gulandela kogula ndela msindisi no mamo kebe mutela gomsango gulandela uJesu kwasekulandela abanye balandela izinto zabo, balandela abaphathi, balandela inyanga, balandela zonke izinto zezwe. Kodwa uJesu uyedwa kufanele alandele.
Igasi likaJesu lisenamandla namhlanje ukuhlanza izono zethu. Alele inkukhu, alele imbuzi, alele isilwane esikhona abayithembile abantu. Igasi likaJesu lisenamandla namhlanje. Hallelujah. Namhlanje ngizothi the Lord, He is God. Lethu kulesi uNkulunkulu unginikesela message le. Into meningi nokuyibhala bazalwane. The Lord, He is God. UJehova nguNkulunkulu. 1 Kings chapter 18 from verse 36 to 39. Su Isa Amasi Ami La Hallelujah. 1 Kings chapter 18, verse 36 kuya 39. Hallelujah. Sesithelo sonke bazalwane. Hallelujah. Verse 36. Kwathi ngesikhathi Hallelujah. Hallelujah. Kwathi ngesikhathi sakunikela ngomnikelo wempuphu Eliya umprofeti wasondela wathi Jehova kaAbrahama noIsaka noIsrayeli mawaseke namuhla ukuthi wena uNkulunkulu kaIsrayeli nokuthi mina ngincinci yakho nokuthi ngenzile konke lokhu ngezwi lakho. Verse 37. Ngiphendule Jehova, ngiphendule ukuba laba bantu bazi ukuthi wena uNkulunkulu nokuthi uphendukisela kuwe izinhliziyo. Verse 38. Wawusedla umlilo kaJehova, wawuqeda umnikelo wokushiswa nezinkuni zamatshe, nezinkuni namatshe nothuli, wakhotha amanzi emseleni. Verse 39. Abantu bonke sebebonile lokho bawangubuso babo bathi uJehova kuye uNkulunkulu, uJehova kuye uNkulunkulu. He is God. Lasifuna khona bazalwane sithola uProfeti Eliya nabaprofeti bakaBhali la khona benza khona umnikelo wokushiswa. Abaprofeti bakaBhali nababenza umnikelo kuyisithombe sabo, kuyisithixo esikakhulumi. uEliya enza umnikelo kuJehova ophilayo. Babathi bayisika abaprofeti bakaBhali bavusa uNkulunkulu wabo kuthi abeze kuthi bayisika baze baphuma igazi kungenampendulo. uEliya sithola ukuthi makababesha uNkulunkulu abiJehova akumphendule namhlanje akubonakale ukuthi ubona uJehova phakathi kwalesithixo saboBhali sabaprofeti bakaBhali nakuwe. Wawubisa umlilo. Hebrews 12 verse 9. Our God is the consuming fire. uJehova umlilo oqothulayo. The Lord
abazalwane esibasiweyo asinamphefumulo asiphili kaluJehova kaElijah kaluJehova kaEliya uJehova esimkhonzayo uyaphila. Baningi namhlanje abantu abakhonza iy'thombe namhlanjena iy'thombe zabo uthole nama-stickers emafaselweni ey'moto nasesivini uthole abanasonke izinto iy'gubhu neyiwasho namanzi namakhandlela nayonke into but our God is a living God. The Lord, He is God. Kuyo uNkulunkulu. Akhona amanye amathemba abantu basemhlabeni namhlanjena njengoba sikhuluma babhizi ngegubhu bayagijima balanda amaphili balanda zonke izinto. The God we serve is a living God. uJehova kuyo uNkulunkulu. The Lord, He is God. The Lord, He is God. Sabantu abaphepha phala abantu bayisika akasizanga lutho kaluJehova osesizwini uJehova kaProfeti Eliya uJehova wenze simkhonzayo uyaphendula akasela kanani la ngaphandle kunephupho zabantu zabantu babhizi ney'thombe. Khumbula ngelilanga eMpumalanga sisekhaya umama sebenzela ngendlela le-Muslim kunamabenti kade akhona kulela jalide ababa bakhonza ushembe kuthi makuduma izulu athatha isithombe soshembe lokuqalela wasekuqaleni le-founder yabo asibeke athi manje izulu engilimshayo umbani mawufika ngeke umthole. Ithi mina noma kunesithombe mayizimele likushayo isithombe sakho asinakukusiza ushembe wenu usemagqobeni amathambo akhe asemgodini kuliJehova esimkhonzayo uyaphila. The Lord, He is God. The Lord, He is God. uJehova, the Lord, He is God. uJehova kuyo uNkulunkulu. Namhlanje siyamemezela siluJesu kuyo Nkosi nomsindisi. Abantu abanandaba bathi hayi sayodaba sayophuza sabhizinesi izinto zethu akanime noJesu kufika ukufa abamsekela uJesu baphaphambe basekulahlweni okunaphakade. Nomnezifana umfuna uJesu masufile umuntu ephosini akabheki phansi uphela phezulu. Noma ungasweka usayina amafika yakho usanga yonke into isephelele usanga uJesu khona nesikhathi inanga lokufa bangasinishanga you go to hell. If you die bafuzana noJesu uyezwini. Hallelujah. The Lord, He is God. The Lord, He is God. uJehova kuyo uNkulunkulu. Hallelujah. Isikhathi siphelile umthola umuntu bakhuluma ngaye babeka lungile abayisigebengu abayimgolukudu aphuma amafaselo acele amagede amafaselo enza yonke into babeka lungile nje abeka lungile abangabulalisha impumane ebangajuna umuntu bancane amakhekha kulelo khaya bafuna ukuthandwa namanga hayi bekalungile bengathi lamuntu alishofa nabona sho uyasho ukuthi bakubhekile apheke phosela othi ubani othi uclever namhlanje ngathi ulungile uthulile enama ukhuluma abasali bakhulula impela ngasofazi endlela umuntu akasafika uthulile ngathi ulungile kanti imisebenzi yakhe yamlandela. Imisebenzi yakho mihle noma mibi yakulandela. Yonke into yenzayo ngaphansi komthuzolanga bazalwane noma sifela kaluJehova ngeyinami izobonakala. Umuntu asaphila emhlabeni ubhala incwadi yakhe. Incwadi efundekayo
ngesikhathi sokufile lesikhathi abantu sebakhuluma ngawe nethi ukuthi bayazama ukukhava bancane lokhali sifika thina nithi no akalunganga umuntu ngaphandle kaJesu akalungile umuntu uyukususa uJesu ngempilo yakhe ngokwentando yakhe akalungile akekho umuntu olungile ngaphandle kokuthazana noJesu impilo yakho vele ife mangena uJesu enhlizweni yakho. The carnal mind must die. The spiritual mind must live. Your mind must transform. Abazali abaningi namhlanje basathola igibhithe. Bakhona ngezinto zabo. Kodwa bonakala kushintsha. The Lord, He is God. Ujehova nguye uNkulunkulu. Basalwane noma singathina uNkulunkulu senze yini sabe sibalekele kodwa ekugcineni siyophethela kuye. Uyathanda noma uthandi uNkulunkulu kuye uJehova. Akasatholile. Sonke sinimashimane baphinde bafike bahleke isebenza amahlala. Atawuthi siyahlala. Sibelele isikhathi. Athi sisolete esinayenza. Yonke into enzayo mzalwane wami tatewethu mfowethu noma sifitela kodwa ngilanga izobonakala. La sifune khona sona ukuthi nabaphuli bakabhali babantu bamemeza ngoba uNkulunkulu wabo akaphendule isibongo lesithombe esibasiweyo akunaphefumulo akunamoya kuso akuphenduli lutho akasikhulumi abantu bayakhuluma bayakhala akabeza kuJehova ophilayo uJehova osezulwini waphendula imthandazo kanye nomprofeti wakhe. The Lord is God. The Lord is God. uJehova kuye uNkulunkulu. uJehova kuye uNkulunkulu. Mkhulu kakhulu. Kuye ufanele ukhonze. Akahlanganisa nezinto zezo. Tena bathe. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Verse 14. Jeremiah verse 14. Hallelujah. Sisithole sonke. Bonke abantu bayisiphukuphuku abanakwazi bonke abakhandi abanakwazi bonke abakhandi bajaphise nesithombe sabo esibaziweyo ngokuba isithombe sabo esibunjiweyo singamanga nomoya awukho kuso. The Lord, He is God. Hallelujah. Namhlanje abantu babambelele ithombe zabo. Ngapho Jesu ngapho sabo kodwa umphefumulo awukhulumi. Ubona abantu bayemangcwabeni bayophahla emgodini kunamathambo ngasikhathi uthola sekumhlabathi. Emangcwabeni akufakwa umphefumulo womuntu kufakwe umzimba asikisidingo kuthi kuye emangcwabeni ngoba umuntu umphefumulo ophilayo mangafa bawuphuma enyameni isena uyareparetasi noma ihivesi. Basalwane uNkulunkulu esimkhonzayo kuyayedwa efanele khonze kuyayedwa efanele tuyise kuyayedwa efanele sikhonza makuye akakho omunye noma abakhona abasibisayo bese yonke into kuthi uJehova uNkulunkulu ophilayo. The Lord
He's God. The Lord, He's God. UJehova kuyonkulunkulu. Isolo masalane. I saw it in Tasula kakhulu. Enclear kakhulu. Phanga lesa space lesa. Mangsala. Service seksena. Lesa space lapha phanga phukela. Ngithola kunemoto nabanye bayathandazela abantu. Kube isiphambano. Isiphambano sigibeziwe. Sathi umuntu ufuna athinte la. Bese ayathandazela. I was well in about that. Isiphambano basalwane asinalutho kodwa uJesu owalana isiphambanweni onamandla okuphilisa onamandla okukhulula ayiphambano isiphambano sikaJesu asigcinanga ngaphambili kodwa seza ngemuva wena ngakushona. The Lord, He is God. The Lord, He is God. UJehova kuyonkulunkulu. Abisi isiphambano thola abanye baphisi induku ezinye iphambano ezinye singamaseke ezinye sifana nephamba bagijima isiphambano kuJesu akuna sibe ngaphambili kodwa seza ngemuva kuthi enze ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu phakathi komuntu noNkulunkulu kama munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu ukhethe Jesu hayi isiphambano bazalana sinalutho kodwa uJesu owanika isiphambanweni onamandla okuphilayo. So namhlanje na abaningi basaya kule ntaba la uJesu abethele khona basaya ethuneni lakhe bakala uJesu dala suke esiphambanweni dala uJesu avuke emacwabeni. Ilabantu ababhizi ngey'thombe abafuna ukuya iy'thombe iy'thixo zabo. UJehova phela yakho. Babhizi abantu abadala ney'mpande abakhulile badala. Babisiphamano yathandaza. Ngithandaza ngey'ngane ey'ncane. Yilabo ukuthi abantu abangifuna uJesu. Kube kuthiwa bangifuna uJesu. Ngayo labo bantwana babavima ukuthi bangafika iy'ntweni ezikanje. Ebusuku laphana ngathola ukuthi lengane silali siyakikiza ebusuku siyakhala ngoba lento eyiphambano ayihambi yodwa. Izwi likaJehova lona lonke linamandla. uJesu kuye namandla hayi isiphambano hayi ama-holy water ayikho into ekuthiwa i-holy water angazi noma nginemistake akuna-holy water nasebhayibhelini ayikho into i-holy water akuna-holy oil na lo masalwane ubuthakathi lo sekuyathakatha akuna-holy water akuna-holy oil. uJesu masalwane izwi likaNkulunkulu lingamafutha abakhulayo izwi likaNkulunkulu liyisibane liyisikhali sabasalwane hayi ama-holy water hayi yonke into abakunikezayo. Wokumfundisi onikeza abantu amanzi uyaloya kumthakathi wokumfundisi onikeza abantu amafutha is a witch. uJesu masalwane uJesu kuqobo lakhe akazange abanika amanzi akazange abanika amafutha. uJesu masalwane wayebashumayela mabakhola abathandazele baphila. Iniphi levangeli sitshumayelayo namhlanje na uJesu Nkosi yami enganesiphambanweni siyamthengisa sidayisa ngaye siyithengisa ngaye abangazange lokuthi anikeze abantu amafutha anikeze abantu amanzi. uJesu bazalwane washumayela waphilisa abakhulayo wabathandazela wambeka isandla ngasaka amakhomba. The Lord, He is God. The Lord, He is God. uJehova uyaphila
sisemhlanganisweni sini. Isikhathi lesithi umuntu asaphila emhlabeni asale noJesu. Isikhathi ukuthi emhlabeni asilungiselele ukuthi akhole uJesu. Yonke into abasalwane esenzayo ngaphandle kokuthuzelanga siyobuzwa ngayo. Mama uJesu asithumile uthi shumele ngoba abasalwane sithumele la ngene khona kunisithumele umsebenzi wakhe masenze kwethu siba nenkinga. Mangine phinda nicorrect. Mhlawumbe yini engase engafundanga kahle ukuthi uJesu khona anikeza abantu khona amanzi namafutha. Ngoba uJesu angazi noma ngabe yimina enephutha. uJesu wese uthethe umsebenzi wehlise ukuthi afele abantu anike isiphamanweni. Mangene etheni wavuka ukeke sinele sikaNkulunkulu ngithi ukhona ngomoya wakhe. Ngakho izwi likaNkulunkulu Ephesians chapter 3 verse 10 verse 17 Ephesians chapter 3 verse 17 uKristu makahlala isizweni. Galatians chapter 4 verse 19 bantwana bami ekunemelo mani uKristu asabuke isizweni. Hallelujah. Kristu makahlala isizweni. Kristu uhlezi kithi enhlizweni yakho na enhlizweni yakho neyami ngomoya wakhe. Hallelujah. So in the corner basalwane special assignment kunile konke lesemkhonzayo singamhlanganisi nezinto zonke, singamhlanganisi nento angayifunayo. Hallelujah. The Lord, He is God. uJehova kuyankulunkulu. uJehova kuyankulunkulu. The Lord, He is God. So basalwane indaba yakho noJesu funa ibe ngelungile. Umdlalo bakho noJesu funa ube ngobulungile. Ungatholakali ukuthi uhambe nathi ubekezelile wabekezela kuthi ekugcineni uyithole shefeni. Baningi abantu abafa bahlangana noNkulunkulu ngenxa yokuthi abakhona ukubekezela. Abafuna ukuthi uNkulunkulu lento ababisele yona le assignment ababisele yona benze yona. Siyahlanganisa uNkulunkulu senza yonke into esithandayo. Kanti uJehova esimkhonzayo akahlanganisana lutho yena yedwa. Kungakho na babathi labafuna bekabhali bayenza yonke into bayisika benza yonke into ayikho into ebaphendula. Yonke into basalwane babathi bayakhala babathi bayememesa athi Eliya mhlawulele uNkulunkulu anembize mvusele. Ngoba isithombe akunaphefumulo kuso, akunakuphila, akunalutho, akuphefumulo, akukhulumi lutho. Kodwa uJehova ophilayo basalwane masimbiza sithandaza kuye sikhona kuye uyasiphendula ngoba uNkulunkulu ophilayo. The Lord, He is God. The Lord, He is God. uJehova kuyonkulunkulu akasenakalali. So lo Nkulunkulu esimkhonzayo akasenakalali. Namhlanje funa sinoma ufa emhlabeni udlula emhlabeni ube wasana noJesu. Indlela yakho nompilo ensindiso yakho ibonakala inkakha. Fana nalento lesine abayifakayo wena ubuhlala lamasesha even nalabaqhinayo iyakhanga masafile umuntu shela bamkhanga bamkhumula bamgunda. Ngoba umuntu makafika emhlabeni wafika ngalutho. So abantu uthola bafakele izinto uthola basitukhile umzimba kodwa egcineni nakho konke uJesu uyemangala uthi ngabe uwuka nginqa ngoba mina ngidala kuyisitukhile.
uyastuka uyawenza yonke into emzimbeni kaNkulunkulu ngomelisa kaNkulunkulu ku-First Corinthians chapter 6 verse 19 anasi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu lapho umoya engcwele ahlala khona. Ngakho namhlanje ningathatha ithempeli likaNkulunkulu niyenze imizimba yokukhohlakala ithebe imizimba nenze yonke into. Jehova uyathi ngabakuphela uthola unestuka uthola usenandlebe abuze kuthi ngabe yini uwana ngaka akekudana kanje. Ufake zonke zonke intambo oyifakayo namasesta yonke into ogesi abagijima emzimbeni bayakhulula basofile sesebhokisile uthambezolwini uyayibuza kuthi ngabe kuwena engakudalile njengoba unjena nje njengoba ngase njengoba sewunjena. Bayibhalile abantu bayithabile abanye kusukela entameni abanye bantu bathabe inyoka bathe bazonke izinto bathi ukhona kusensisweni ukhona sensisweni yebo ukhona sensisweni kodwa insizwe ikuphi ayikho kulomzimba insizwe ayikho esaseni ayikho emoyeni inomzimba obhizi uthi ukhona sensisweni ngapho umzimba kaNkulunkulu uyawudalisa uyawuphemisa uphema ithango uphema yonke into umzimba kaNkulunkulu umzimba kaJehova uyithempeli likaNkulunkulu. uJehova uzawuhlala kanjani kule thempeli elitshena olokulidabhasisa ulixolisa wenza yonke into namhlanje. Ngakho namhlanje insizwa zanamhlanje zifana namakhetha sikhethanile izwe lamakhetha bakhethanile athi amakhetha awuthana ngobawa emababhuti emabkhulu bakhethanile. Intombi zanamhlanje awuthanda ngosisi nabokhokho nabomama babhizi ngezinto zezo babhizi emzimba yabo bayakha benyuka emahekini bayahakha njengamadesi baphelile anemzimba namzimba phumelela uyithempeli likaJehova. Siphi intombi babomama banamhlanje abazokhalela amakhaya abo nentombi oyoba namhlanje indaba ekuseni entambama namahlakahla namakhali bakhe banyuka ey'nkathini abanendaba ukuthi funa bathandaze bakhale intombi zabo. Namhlanje abangeneki bahlale bagudumele njengesimo sezulu bangabaphumesi ukuthi bangene ekhaya noma ingane ezisidala kunakuthuleke kuthuleke umsitho noma ingane katanga athi bangene ekhethini asesa sekuthulekile ingane seyilele fuke phumese lapho. Osisi banamhlanje khumula kahle Mpumalanga khona nabadla isnaff into kanje sisi yendlula lapha ithi sawona sisi sabona sisi yasengasokotheshi yasengiyihluphala lokubikele indaba isinefu siphakathi emasikweni uzokhuluma kanjani ngoba leta indlile funa kuloka akhona ukhuluma ibhala umlomo. Amasiko uthola shilo ayelo asabele
empilweni abantu baphi namhlanje abazokhala kuJehova, awuJehova siza mina. Funeka abantu abasha abakuzogijima nevangeli ngoba isikhathi sisekhona, ngoba kunesikhathi nakhona bazalwane mhla ithuba lokuphenduka selingasekho noma isikhathi sesingasekho, ithuba selingasekho. Isikhathi bazalwane sokuphenduka sikhona manje. Masongenile masothulile ngesakho abuyiseso uphenduke bengasekho. Nawe uyakwazi ukuthi kumele ngiye ngakuphi. The Lord, He is God. The Lord, He is God. uJehova nguNkulunkulu. So namhlanje kufuna yonke iphamulo zakho nendlela yakho kumele ubuyisane noJehova. Mama usindisiwe, mama uhamba ukhosinaitha emathaveni noma ematholeni, namhlanje kumele ucacise usindike ubonakale ukuthi usindisiwe. Yasi ayikho into ethina into ezide lapha. Mina ngihlala la ngakho. Into ezide namabhiya estatini suka manje bahamba kusasa ngo-10. Akumele nokumele. Apis apa, so agla. Ingane sabo angazi noma siphelobani. Hayi mama koko wabosala mina ngisayishaya bethusa sayishaya kuphi bayajaba basalwane kodwa abasalwane bayakhona ukuthi ekugcineni isiphetho sabo sikhona. Mhlawumbe le phiya uthi mayivula iyabuza le mfosa ephuma ithi where is your destiny? Isiphetho kasikuphi na? Uthi mawuphema logoyi wakho ukhipha intuthu ngomuntu uma napheme bebenabe noshimela nepipe lokhipha intuthu baba nesinyalo kakhulukhulu nesinto seso uyahlanganisa kanti uJehova ukudala ipurpose nomlomo kuphewula ukuthi uhlabelele ulke wenze usumele ifamily lakho khona ukhuluma. The Lord, He is God. The Lord, He is God. uJehova nguNkulunkulu. Hallelujah. Say that ngesikhathi. Hallelujah. The Lord, He is God. This message bekulokugijima ngayo mawuvenesa. Kodwa mfuna ukuthi noma uvuke sokhwelo uyawakala uzwini. Oyintama zilikhuni, oyindebe zilikhuni, onomkani, abangafundisi indisho, bayesokweni ngabathanda. Sumayele kuthi ayeke umfana kuyahlala. Bangithi the Lord, He is God. Lamathumbu akho obhizi ngawo, khona lento awayiphimayo, lephayiphi labaphimayo, uthola bahlangene abantu. Paul, John Simpson, Paul, ningathola nababe ngoba bona ngalise uyiphatha kuhle. Okusokuthi ninisindisiwe ningasatholakala nalabo ababenza yonke lokho. Usindisiwe usetshwaleni, usindisiwe uyabhema ipipe, usindisiwe wenza yonke into. uPaul uthi ningathola nababe ngoba bona ngalisa uyiphatha kuhle. Ninisindisiwe ngamanye amazwi uthi ninisindisiwe ningatholakali ngihlangane nabasindiswa. Ngoba kuyenzeka ukuthi wena usindisiweyo mhlawumbe ungabalwana nokholo Jesu abaningi phakathi kwakho baba ngasindiswa kulula ukuthi bakudonsele ezweni. Mama thatha inyama ebilayo inyama eshisayo ephuma ebhodweni oyibhoyilile uyifake efrijini. Freeze. Kupho kunamandla phambi kwenyama eshisayo efriji.
ithi inamandla ukuthi ipholisenya. Hallelujah. Almasasona unesindisiwe. Ungaba nokusibadosele eswe. So isikhathi ukanye nabo ngobusindisiwe kodwa uyasazi noma uyasiyo ukuthi lo mzalwane lapho usindisiwe kodwa uthola nabantu abangamfuni uJesu. Lapho usakhona na uyaphuza, lapho yakhona uyaphela. Usawudindo uzaloku Jomi changa. Futhi ithi kancane. Ithi kancane nje. Khumbula ngilanga ePumalanga. Ibona ingane I think befunda la ko grade 6 7 esinye 8. Kusiloku nyayi. Bafuna ubhema basalo. Bakashilo thayi. Thosa nje kancane ukuthi usajwayele. Abafana. Thosa nje kancane. Thosa nje usajwayele izongena lento. So, ngoba into basalwane into oyenzayo ingena kancane kancane. So, labantu kulula ukuthi bakufundise bathi shakancane nje ethi nje kancane noma ihave class uzoba kahle. Agcina naye sha. Okay, ecela bathi shaya ikonto. Babuye bathi shaya half. Agcina shaya class. Agcina kushaya ibhola. Iphothela basalwane uyiphuze lento local media wena kulokwenza nje. Khona ukhamba uyalo la kumele uyekhona ufike. Lento iphusile lasuni iyadlala kodwa iphendela lesalimeni. Alona silinde amanyamazi lento iphuza ithi ngimdala nawo umncane. Dana khona. Salimini. Tetango kukonke. Okukhona njena sho. Yabona wena ngikufundisa. Mangathatha iphotha lephi. Nani ningibone kahle bazalwane. Ngithatha amanzi. Ngithatha lephotha ngikhanga ngawo amanzi epompini. Ningibone ningibona. Ngihambe senthi ngiphuza. Abantu bese bazothi umfundisi uphuza biya. Mina ngibonile ukuthi phuza amanzi. So listen bazalwane. Yonke into esenzayo esibhekile. Nisithatha into esenzayo. Hallelujah. So unipho konke buka nje so ningabe nazi ukuthi nomfundisi uphuza amanzi kodwa abantu bese bazothi umfundisi ayikho lento yakhe phuza impho. So kunezinto bazalwane njengoba sindisiwe engamele senze ekumele siziyeke ekumele sithethe kuko. Kwesisikhathi ayashumayela sibeka ophenele but inkambo yakho yokukhaletha yokupheva indlela ephatha nje umzalwane kuzowina abantu kwebakholwa uJesu bese basindiswa. Ayashumayela njalo. Khona baphende ukuthi Ishumayela njengoba ngishumayela khona baphende ukuthi ukuze umzalwane uDothiwe uNkulunkulu adumise umuntu athathe uJesu. Inkambo yakho impilo ephilayo endaweni yakini standing sakhe ekhaya kini baningi abangasindiswa ngenxa yalokho. Akusiso isikhathi lesishumela abaningi bangathi ngempela lo Jesu wake siyambona simuhle siyambona siyafisa ukuyena siyafisa ukuthi siye la ukhonza khona. Babona indlela ephasa bese khona nabasithengisayo. Basitengise benze yonke into kuthi mashumayela bathi abadala ayikho lento bakaJesu. Labo abantu basindisiwe ayikho lento yabo. Abazalwane ukhamba ngabo bayaphambanisa akubonakala ukuthi basindisiwe bese bathi nabathi basindisiwe ayikho lento yabo basikhohlisa. Kulula ukuthi abantu sibafake esogweni, kulula ukuthi abantu sibakhiphe esogweni, kulula ukuthi abantu bakholwe uJesu, kulula ukuthi abantu baphile uJesu ngenxa yokuphila kwethu nangenxa yezenzo zethu nangenxa yokuhamba kwethu. Baningi namhlanje abaningi bakade bafuna ukukholwa uJesu, abaningi bazalwane indlela abaphila ngayo ngamanye amazwi bekumnyama athi no ungangeni lento ayesenzayo yikho siyadlala. Inkulumo noma izenzo zakho siyakhuluma siyafakaza. Ukwenza kwethu kuyafakaza bazalwane. Kwesisikhathi ngeke sikhulume kodwa ukuhamba kwakho nokukhuluma kwakho nangendlela ophila ngayo kuyafakaza kuyakhuluma kubo bonke abantu.
The Lord, He is God. The Lord, He is God. uJehova kuyonkulunkulu. Oh hallelujah. Namhlanje lokusindeka kwakho Jesu. Sindisiwe. Kodwa ukhama kwakho akubonakala. Abonakala ukuthi umsana usindisiwe. Khona uthanaka nawo sophunyulile sophunyulile uhambile wakamasango. Fanele sene samasiwetha senento lokhu ikhipta ikisane nale. Namhlanje mabusana noJesu. Hallelujah. The Lord, He is God. Oh hallelujah. Hallelujah. Jehovah kuyonkulunkulu. Hallelujah. Namhlanje ungalungisa bakho noJesu. Akubonakala ukuthi usindisiwe. Siningi izinto osenzayo noma kuningi la khona la sohamba ukhamba. Njengoba umzali usindisiwe. So ivangeli bazalwane alikutsho nezinto alikutsho na yonke into ephambene noNkulunkulu ngoba abaningi bayadideka izwe bazalwane liyadideka bese abasakhona usikhona naloNkulunkulu ukuthi lonkulunkulu esikhonzayo uye kufanele khonze uye kufanele landela. Hallelujah. The Lord, He is God. uJehova kuyonkulunkulu. Shall prophet kaNkulunkulu esingaphambili. uNkulunkulu akusise egameni likaJesu. This program is made possible by friends and partners of Prophet Mashal. To partner with the ministry and the men of God, use Capitec account number 1528-230513 or the Capitec number 078-568-5745. Thanks for watching.